Welcome to SA Media News. If you are new to this channel, please subscribe, like, share, and add your comment to the comment section. Wengane zakwethu ngithake ngibike lapha ukuthi kusukela ngenyanga ephelile insizwa ngiyidedelile ngiyadedela namanje kuze kushaya uDisemba ukuthi akhali insizwa ke ziyochama lezi emgangeleni kusho mina ngubhekeni ngiyadedela insizwa ukuthi akhale madoda ngiyoze ngilamule ngoJanuwari niyazi ke ngiyalamula kodwa ke kuwumthetho wesiZulu ukuthi ke ekhali nje akhale madoda sengisha amaciko lawa ke engiwaphethe njengobhekeni akhale madoda nakulezi ingoma ezazophuma ake ekhale nje kodwa zikhale kahle hayi kabi niyazi ke nini ukuthi angizwani nento ebheda akhale madoda zikhale nje impela ziyemgangeleni ngolamla ngoJanuwari nawe quality wakwabiyela ninosane ledzaniwe majongo nisaphethwe yimi ubhekenweni akhale ngizonilamula ngoJanuwari akhale madoda asiyemgangeleni injalo kusho mina ubhekeni yimi bafane nginiphethe yimi nginiphethe ngindelani album ke kaSmomoza yes yashisa ithi